Ukubhavumula kwezingweni zingonyama ehlane zimemeza isizukulwane sakakhetho omthandayo. Ngoba ibona abalandeli bebhodwe eliconsayo ngabalingani benkemane ngabashayi besinqama elithambama. Osopolitiki basezipotini. Kwamama ongazalanga kwasango liyazivala kwabhodwe laziwa ngumpheki wakhuza wababazi nokuhlupheka hebona ikati isondela ngaseziko efisa ukuthatha isidikiselo salo bheseni ekade onana ngawo impuphu aphebeze ikati lisuke ngaseziko kodwa amajongo ekhona egcwele ibala lana kukamama ongemama ngoba uthi kwesakhe isibeletho kwavundla amabululu umzukulu indaba yalo mama kayisakhulumi isixoxa ngomkhuleko ngoba njalo unamandla umkhuleko angeke ke niwazi nina ngoba nukhumbula njalo uma senihluleka phela nina uNkulunkulu senamphendula iphilisi lekhanda nimkhumbula njalo uma kubuhlungu ngabe ekhanda ekhaya noma usukhala ukhala lo mama othi usasala wawumtshinga ubethwa ngubani lapha ekhaya ngoba izingane zakhe zikhonjwa kwanhliziyo ngisi uthi uyasola yena akazalanga kodwa wabola amathumbu isiyezi sendlala simlandela ngemumva njengethunzi lokufa uthi laba bafuna ukwenza lutho baphuma emva kwendlu ngisho kusetshenzwa kuze kudunsa isalukazi ebaleni khona ingabe niqondeni lo muthi eniwugayayo ingabe nithi uyophuzwa ngubani ngoba ngisho ngabe nginetiye lapha ekhaya abaconsi phansi lapho bafuna ukuphakelwa njengezivakashi abafuni kusebenza ingani sebeyasebenza hey lafa elihle kakhulu uthi ngisho ngabe kwamakhelwane ke kunesifo bafika namabhodlela abizayo bahlale kulezi zimoto namantombazane kuzona lezi zimoto mina engakaze ngazigibela namuhla kodwa yikho neyodwa intombazane lapha endaweni engakazigibela uthi mina ngidondolozele ngelinye ilanga ngaze ngafika emtholampilo kungekho ngisizayo imoto igcwele ibanga Uthi yathi incwadi engcwele ngelinye ilanga hlonipha uyihlo nonyoko ukuze iy'nsuku zakho zande ezweni. Kodwa laba sebehlonipha abangani babo ukudlula abazali babo ukuthi sibangani nabangani nami ngakazi. Omunye uthe uzonda uyise ngonxa yolimi likanina olulele ukhwantalala nenkwethu yakanzono. Mina ngazi ukuthi ingxabano ephakathi kama wakho nobaba wakho ayihlangene nawe. Akusilo nje idoyo egayelwe wena lelo. Ngingaliphuza ke ngoba vele seniyasiphatha. Yathi intombi engizalayo uphoswa yini endaweni zabantu abadala ungesagile. Ngibe sengibuza kepha azange ngayithola impendulo. Hey lafa elihle kakhulu. Bakithi ngizwa umoya wale nkondlo uphakama ngoba bese kuvuma isijobelelo kanti nepensela kade ngibhala ngalo lapha mina ngelomsizi libe selibika usizi ngabe sengehlela ngezansi yimo wakho nali ikheli ngezansi lithi imbongi yosizi. Ngiyabonga kakhulu.